Siphetha ngodaba oluthi ishisa izikhotha ingoma exoxa isigameko saseTsakane Stadium empumalanga yeGoli lapho abaculi begospel beqhinqe khona enkundleni bengenelisekile ngendlela abanqotshwa ngayo ngabaculi begqom ngesonto. Lapha-ke bekuwumqhudelwano we-Jamming to Soccer obuhlanganisa abaculi be-hip hop, maskandi, gospel negqom. Abaculi begospel beholwa uDumi Mkokstad bala baphetha ukuphuma enkundleni bengeneme ngomdlalo owafakwa ngezika-DJ Tira nokwaholela ekutheni i-final igcine ingadlalwanga. UVusizwe Langa uxoxisane nombhali wale ngoma ethi Yagoloza Inceku, uSiyabonga Inkosi Yamasoka Mkhwanazi. Eyi kuyaye kuthiwe kumaskandi kubamba ezingelayo angilalanga uma ngibona isigameko segospel kanye negqomu bephikisana ngempikiswano bebephikisana ngayo estadium. Angilalanga ngele ngavukela estudio ngithi nami angiyozama lokho kokutrenda lapho ku-TikTok kodwa manje Igalelo esihambe ngayo iyangithusa nami benga expect ukuthi kungaze kufikelele lesikhathi ilapha ikhona ngalesikhathi. Sitshele kabanzi ngayo uthe uma ngabe ufika e-studio uvuke vele uyokwenza yona noma uvuke ubuye ukwenzani e-studio uma ngabe uthola umqondo i-idea ngayo? Ukuvuka kwami eh ngivuke ngiwumuntu obeya e-studio eyofaka inkostina kwenye yezingoma zami ezizophuma nazo ngesikudala. Uma ngifika e-studio abantu bakhuluma ngayo lento nami engangilalisanga ukuthi kahle kahle kwenzakalani ngoba uTikTok usuphusha konke siyaye sibuke nama-TV izindaba bekuvezwa sona lesigameko. Uma ngifika e-studio ngathi hayi ake ngiyifake le ngoma. Uma ngibuza unjiniya ukuthi uma singenza le ngoma ingenzeka yini, unjiniya igama aphendule ngalo uyele wathi uma kukhona imali konke kuyenzeka. Hhayi ngase ngenza sure ukuthi mangisheshe ngisheshise konke noma ngiyi-artist elingakabi nawo amandla ngiyi-upcoming artist elisacula kakhulu emgwaqweni ngawenza amandla ukuthi ngikwazi ukurekhoda lo ngoma leyo ngacela futhi yena unjiniya wami ukuthi akangiphushele yona kwi-internet ukuthi ikwazi ukutholakala online. Njengoba isihambe kangaka nje ibhalisiwe isemthethweni eyakho ngizwe ngathi khona na sebefuna ukuyenza kule ngoma. Eyi bengingayithathelanga enhloko for uma ngingaba ngisayiqala bengingayicabanga ukuthi ngingase kube yinto engiyoyibhalisa bengibheke nje i-trend ngoba ngize ngesaba nokufaka isithombe sami engomeni ngize ngafaka isithombe sikababa uBig Zulu nobaba uMdumo Kokstad ngoba ngesaba ukuthi mhlambe ngase ingidonsela amanzi ngomsele kodwa masihamba kangaka ngase ngibona ukuthi eyi ngathi iyasebenza ngathi iyangisebenzela and ingoma yakhona ngibe ngikhiphe ama-voice kwezinye zey'nsimbi ze-album yami edlule. Awushele kancane nje 3 seconds. Yagoloza inceku yathi ngeke ukubona.